Okay, guys, it's about to be that time. Ngizobulala uNasdaq manje. Ake singene-ke kwi-market. So already bengisanda kwafaka ama-entry, but ngisazophinde ngiwafake futhi just now. Ngizowafaka kwi-Nasdaq. Ningathuki njengoba ku-US tech, it's the same thing as uNasdaq. So yeah. Let me pause kancane khona ngizofaka isikhathi. Alright, yeah, sengisifakile isikhathi. Ake kusele imizuzwana ukuthi imakethe ijikajike. Sazophinde ngifake i-entry yokugcina. Okwamanje nje ngisayiyeka. Yeah. Ngifake i-entry yokugcina. Yeah. Ngifaka amanye ama-entry futhi. Ngiyayithanda lento cause nje ilula. Ngiyayithanda lento ngoba ilula. Into engingayisho nje. Silinde kancane. Sikusele nje iminute elodwa. Mase senza amashankura. Amashankura from $60. $60. Tuba, I don't know. Sell foods. Nazo hayi ke. Ake ngirelease kuzoze konakala. Yeah. Ake siboneke. Hey, yanyakazwa-ke la. Nazo, hehe. Ake nitshelanga. Buyigolozi kunzimalanga kodwa nje kumele ishone ezansi. Zonke. Hayi ke. Sesiyaphuma-ke manje. Asifuni ukuthi kumoshakale. Asifuni kumoshakale. Kodwa kahle kahle ngifuna unitshengise ukuthi lento ilula kanje. Yabo. I-example nje le ngiyenzayo. Yabo. Yibo? Ukuthi yenze njani? Nayi lento engikhuluma ngayo.